Okubuhlungu ukuthi akushintshi ukuthi lengane zizwa kanjani ngomthandeni and lokho akusoze kwashintsha. Umfowethu lapha ukhombisa ukuba weak kakhulu ngendlela eyisimanga. Amantombazane awamfuna umfana ukhani gwawe ukhombisa ukuba buthakathaka. And le ntombazane iyomfuna ize imthole umthandeni la engakhona. Ngoba kade bekhuluma lapha nishuthi izithombe nje wazi ngani mhlawumbe iqale ngakho ukuthatha ama cellphone numbers noma ukwenza something. Njengamanje izokwenza kube worse ngoba inhliziyo yayo idelile khona lento eyifisayo lo muzwa lo neuzwile noma efisayo ukukhona into eyifisayo ukizwa from umthandeni. Angeke izishintshe lo nto leyo. Ingcwele nje ayiphekile ayihambe ebhodweni laphana kufakwe inkuni ethi ukuqiniswa kancane mhlambe izivuthwe. Bemele ingcwele nje vele isuke ingena indlela ihambe straight. Intombi ihambile. And lo sisi believe me you bengazama nje ukulungisa mhlawumbe abafeni bexabana nesikhathi uyomfuna azamthola ukuthi angazike lento kanjani. Sinzo sisenze kanje uthando luzovela likhuphuke kakhulu kubafo nesikhwela ngaze ukuthi yenziwa kanjani. But ngeke uze kushintshe ukuthi lo sisi lona akamdeli umthandani and ngisho semdonsa ubafe ehamba naye. Inhliziyo yakho uyayibonisa lokho ebheke emva le kumthandani ukuthi ngiyafuna ukuba naye manje nangu lokho khomeloni la ebhize ngidonsa la. Ayi kunzima kulukhuna emhlabeni. Umfowethu uthwele uthayele emoyeni. Idombolo elishisayo leli. Cha ngani zakwethu kunephutha lenzakalile izolo sesilungise ingozi zeDurban July ngoba ubafu umfoka Shebo Simboza uphuthu manqala usekhona eThekwini unesifiso ukuthi baqhubeka baqedele ukushutha noSisters ngoba akathanda umuntu omlandeli wakho ukuthi ahlukumezeke. Uma usisi ukuthi akanayo lentozana imonto uzokwenziwa iplan yokuthi akwazi ukusondela eduzana noma mhlamba requestele kodwa lelo thuba lelo livulelekile ngendlela eyisimanga oseduzane naye noma omaziye ngamthinta engangithinta nje lana ngizomhambisa ngetray ngeofferisha lo nto leyo ngetray ukuthi baqhubeke naye umfo uyamdinga ngoba uze wamlandela wamlandela noma isimdonsa leyansizwe uze wamlandela eduzana wababaza ukuthi awunanga umuntu ethatha umlandeli wami ngenkani umlandeli esajabula. Usisi ke akufunakala abantu besifazane bahlukumezeke uyanika ithuba lokuthi baqedele nje engangithinta mina nje personal engangithinta ngale ngemva noma omaziyo ashesha sixhumanise naye ukuze akwazi ukukhululeka bengahlukunyezwa abantu besifazane futhi bekuyinjabulo leyana and kumphathe kabuhlungu umfo kaShebo ukuthi umlandeli wakhe agcine edonseka ngale handle esajabula esabungazwa ukuba naye. Into leyo umlando mhlambe nje beyoza adlule emhlabeni umthandeni bengakwazanga ukubonana yabo livulelekile ke lo nto leyo senanoma ikuphi ingane zakwethu trendisen le video lezi yofika kuyo udade laphana ahanjiswe kahle bashuthe kahle engakaphumi nje umthandeni eThekwini abuyele eGoli please.